7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Sakusindaba eGagasini njalo njengolwesine from 7 to 8 and le show ke ngayithola right now live. We are live ku wonke ama platforms ethu. Gagasi FM YouTube, Gagasi FM Facebook, Gagasi FM Twitter, Gagasi FM app, Gagasi FM Instagram. Right? So sikona lapho we are live and you can watch and be part of a discussion. Just to warn you, this show is not suitable for children. Sikhuluma ke no dog kuze kuyoshaya u8. I hope you did take note of that guy, I think unesibindi, living with HIV kulesi sikhathi se corona. Because on Tuesdays sikhuluma ngeindaba zama underlying conditions, especially ma chronic uyibhekelele. So listen to that story. Siyaqhubeka esitshena about ijourney yakhe. There is hope, optimism all the time, brought to us by US8 abahlobo bethu. Hello doc. Alex. Awu ngiyakuvala. Sorry. Excuse me? Oh, ungivala kuphi? Bengikuvala. Yes, bengikuvala la kumele ngikuvale khona. Kodwa ngithanda ukungivula. Bengithanda ukukuvula but ke sadly sengivulekile ngithiyani. Yes. Nalombhobho oseduze kwami so seduze komlomo wami. So umbhobho lengikhuluma ngawo. Ngikuvulile wavuleka. So now we can do senguthathile umbhobho ngawusondeza. Uyithathela wena. Okay. Yeah, is that courtesy etiquette? Conductor is sex etiquette. It's not courtesy, it's taking over. Taking over. Okay. Yes. This is when we get things confused. Which is it being on top or at the top? In this instance, she always prefers to be in. Sure. Kunjani dokotela? Ngiyaphila Mthiyani, uyaphila na? Yeah. The magic we do. Mangazi noma zokubiza ngani. Was it premonition or telepathy? Today I decided to have Ishetel blue because it was going to match the grey suits I was wearing today. Only to find ukuthi dokotela is don't shake it. So remember, we can see you now. Dog, I'm warning you. Okay, busasho Mthiyani, sigqoke the same colors as sivukanga ndawonye, uvuke that side of iTheku nami ngavuka that side of iTheku, but which side? The right side. The right so, side. So manje mangabe uthi, you know, I'm in the business of storytelling. So mawuzo xoxa story fanele ungashiyi phakathi. You're saying the colors, using plural, that term colors. So ususho item ngayinye noma cha phela ublue wakho no blue wami or light blue wami no light blue wakho angazi ke mhlambe ngaphansi ugqoka umbala onjani. You go first. Okay, Mthiyani asibulisa isithandwa zethu. Yes, isithandwa zethu siyanibulisa, siyathanda. Listen to this here, doc. I always encourage abalaleli bethu ukuthi basinike ama topic. We always do that. We get ama topic from their real life stories. Yeah. Kokunye uthola ukuthi mangabe sikuyi open line, uzothi anonymous, please don't mention my name. So what I'm going to do now as I introduce my topic, then busiyasichazela ngizofunda. I think I'm counting, we had about 12 wabalaleli abangahlobene abangazani. Okay. But bezokhuluma ngezinto ezicishe ihlobane. So I'm going to read the anonymous emails ezekumina nawe, and then that's the topic yethu. Okay. Ngizolifihla igama lomlaleli wethu. Sanibonani umuntu wesilisa lo. Sanibonani Alex no Doc. Singamshiyi umfundo umdidiyeli omkhulu. Guys, nginenkinga la. I'm crushing on my cousin ozalwa uanti wami, and ngimimagine nje ngiphezu kwakhe kabi and ayivumi ukwedlula in my mind lento. My concern is I know it's wrong, which is why I never told her or acted on it. So I'm sick. Or it's a question actually, what am I sick mentally? Or ngiyazistressa ngobala nje. Ngizolalela emsakazweni. Uyayizwa? And indaba le ebucayi and engifuna ukuthi sikhulume ngayo ke namhlanje. And Doc, you'll read the next one as ngisafuna ukufunda le enye eqhamukayo. Listen, yes, listen to this.
Hello, Put Alex and Doc. I have a question. This is my current situation. Do you think it's wrong to be attracted to a relative? In my case, my uncle, he is 32 years old. Lapho mina, I'm 29. We live far away from each other, so nothing happened yet. Here is the story. We knew each other when we saw each other rarely, but we were always close. Then when I was around 20, I moved to and up until now we chat almost daily on Facebook, inbox. In December but ended up not reconnecting because his girlfriend gave birth in Ghana Shona. Wena futhi who suggested we move my chats to Telegram. What I would thank him later. We chat a lot and talk a lot, and well, we kind of feel for each other like Branga Muzo. Yo, in this case, would it be so wrong to love my uncle and perhaps have a relationship with him, maybe eventually sex? And then I then asked ukuthi Uncle Ushoni, because isingisi even ubaba omncane sithi malume, and then he said ukuthi ubaba omncane. Yes. Then the third one, and the stories are qamuka. Then le esithathu ngizanayo nje right now, and ithi Mthiyana Dotela ngihlukane nomyeni wami eminyakeni ewu2 edlule. Asihlukananga like ukudivorce, but I moved out emzini wethu in Maritzburg. Okay, akunankinga nalokho, sisabonana vele silale futhi. My former husband is positive and mina I'm not. So mighty positive mhlambe usho maybe, yeah. Okay. And my husband is positive and mina I'm not. Inkinga ilana ke. Babe nokungazwani nje nefamily yakubo. Umuntu owaziwayo lo because uyahlonishwa njenge position yakhe, but masixabana nje njalo edakiwe ube nokusho izinto engingazi understand at times. Ngelinye ilanga sasiphuza ka anti wakhe and ngabafica bekhulumela phansi, but when I asked bathula anti wakhe wabuza ukuthi kanti akaze angitshele yini. Mina ke ngangithi ukhuluma about lento yakhe HIV, vele besingenazi ingane thina wadakwa futhi engithuka kwaze kufika la because of ukudinwa ngambuza ngale secret ababeyikhuluma no anti wakhe. Ngathola futhi wayivumela naye ngimbuza ukuthi wayelala nosisi wakhe long before I came to the picture, but I'm not sure yini yabaxabanisa. And omunye umngani wakhe wa confirm only 2 years ago ngesikhathi sengimove out of umzwethu, and lo sisters akangiyizwa and akangiphiwanga for no reason, and angazi why noma ujealous ngobhuti wakhe. Naye she's married nje futhi, although ngizwa ukuthi vele unenkinga, but angeni lapho mina I suspect ukuthi lo sisi had a role nje emshadweni wami, ngoba angazi noma basaqhubeka yini nalamanyala abo, and ngithola late ukuthi family yonke iyazi ukuthi babelalana. Sengenze ngicabanga nokumbhalela lo muntu wakhe lo sisi ngoba basenza ngcono, kanti the world does not know ukuthi my ex-husband ulalana nosisi wakhe. Angazi noma ngiyobe ngenza kahle yini if ngiapproach usisi ngimbuze ukuthi basachitha na. These stories onke ane threat esayifane wo3 uhalela isihlobo sakho and yini incest le incest igama lesilungu Mthiyana, kodwa ke mhlawumbe ngizolichaza. Yes, what is it? Uma bethi incest basuke besho ukuthandana noma nokuba nokudlelwana okunocansi phakathi kwabantu abahlobene ngogazi. Okay, so whether niyazalana nalomuntu or nizalwa ndawone or bonke nje labo nenedlozi elilodwa, uyabona into enjalo. Kodwa ke Mthiyana singakhohlwa ukuthi thina ezabantu ukuhlobana akuhambe ngegazi nje kuphela. You know, ukuhlobana kuba futhi nangokushadana. You know, if kuukuthi you know usushade kithi nabantu bakithi osibari bakho, so kunokuhlobana futhi lapho. You know, if nginezingane mina singishada nawe and lezo ngane usuhlobene wena nazo, uyakubona ukuhlobana konke lokho. So and as abantu if ngumthembu sihlobene lingekho igazi. So konke lokho kusho ukuthi umuntu wakamthembu angikwazi ukuthi ngilale nomuntu wakamthembu, whether umthembu waseZimbabwe, yebo noma umthembu waseZimbabwe and baningi, you know, or wase South Africa or yokwesiphi isigodi, kodwa thina as abantu kunaleyo mthetho yesintu esho ukuthi kunezinto esingakwazi ukuthi sizenze as part of ukwakha ubudlelwano obusile family. So ke lokho ukuthi udade nomfowabo balale ndawonye kuyihlazo elikhulu you know ngwesintu, ngoba kuba nezibongo eziziphume lapho othola siziyafihlwa ukuthi ngempela kwenze kanjani, thola ingane ezingazi ukuthi why lesibongo lesi kuyisibongo, kanti ingoba lento yaphuma ngento eyibonakala njengehlazo uma kuukuthi kwakwenzeka emandulo.
Yena nto esikhuluma ngayo ke leyo. So please share story sethu with us, and we're debating whether to use or igama elithi victim li appropriate yini na ekutheni are you a victim yalokhu into owayenza uyazisola o mhlambe kukhona nezinye izinto ofuna ukuxwayisa ngazo abanye ekutheni kuze kungalideli la awufuna ukuthi ukubone kwenzeka or into eniqhubayo isibe imfihlo for isikhathi eside. Just talk to us about the experience yakhona. Do you want to come out or kuma families ixazululwe kanjani le ndaba? Yes. In that can lead to ukuthi I have a cousin, in this case nje sizwe umuntu othi umalume wakhe, lo munye uthi umzala, and then lo munye uthi ubhuti nosisi balalana. Yini engalidele ekutheni kuze kube khona ama feeling ukuthi umuntu avukelwe imizwa aqhenyelela isihlobo sakhe? Look Mthiyani, njengobusho imizwa ayazi ihlobo. Okay, imizwa iqhamuka from attraction. It can be ama hormones. Ungathola ukuthi umuntu kusi stage lapho ukuthi ama hormones akhe mhlawumbe uyathomba njalo lapha ama hormones akhe athi mebona umuntu wesilisa abe nokuvukelwa or lo wesilisa abona ithanga lentombazane abe nokuvukelwa ngoba ukuleso stage ngenxa yani yama hormones am drive kuleso sikhathi. Okay, now umuntu ohlobene naye number 1 umuntu nizokulula ngoba number 1 okay, number 1 igazi liyazwana igazi uthiwa senithandana ngenxa ukuthi igazi ni share igazi ngoba nizwaniswa ukuthi nihlobene number 1. So kuba naleyo connection automatic ukuthi nisondelane. But now ukusondelana kwenu kuba lula ngoba noma nendawone hawu inganza ndawone ngoba the hug nenzani nithintane ngahagana isikhathi eside noma kanjani laba bazwana inganza ndawone. And even if lo munye ushadile kodwa ku understand laba bake bahlale ndawonye nje bazixoxele. So leyo nto futhi iyakwazi ukuthi yenzeke ingadiscovereki ngokusheshsha because kuba now those assumptions ukuthi ngoba abandawone bazwana nemndeni yazwana yabona. You even skip lento ukuthi umuntu ongaphandle uzothandana naye phela ngazi umndeni nomndeni wami omthandi already like automatic kuyathandwana nje you know emndenini. So gcina sokuba lula ukwenzeka njalo. But Mthiyani, I think fanele you know thina as abantu nangendlela esikhula ngayo sibe aware of izinto ezingaba imbangela you know yalento so that sizoyigwema so sizoyigwema ekwenzeka sivikele njengani nje. For instance Mthiyani, you know ukubone manje ubaba ngoba ethi sekhaya yingane zami uhamba ngeanda nje uqimbile ekhaya wrong leyo nto mthe yes ingane zakho lezi but uthole sikule age lentombazana ukuthi ibuka izinto ku internet ukabona ukuthi indoda akasakubheki ukuthi ubaba ukubheka lapha ukuthi ubaba upakishe kanjani ukwabona. So kuba nezinto azibonayo because uzibona ku internet njalo useba nama feelings because of that. Umalume ufika ngemoto enhle umalume ugqoka kahle wekwabona umalume une perfume emnandi abe aroused umalume wakhe because umalume uzipresenta ngalendlela kuyena kanti lo usekule stage le vulnerable yokuthi mekabona orathintwa umuntu wesilisa you know uzovela azwe ukushiselwa uyabona. That's dangerous dokotela because in parenting what people always say ukuthi ingane entombazane ikhula ibuka ubudoda modeling ukuthi ubaba uyayithanda uhlale nuka kamnandi and so uzokwazi kanjani ukuthi ke where to draw the line ekutheni you inspire this woman esemncane ekutheni maye ekhula afuna umuntu owenza nje kanti sekuyonakala. Yes, and that is where you draw the line Mthiyana. It's okay ukuthi draw the line ngokuthi ube indoda principle deqoka kahle ezithandayo njani ngoba uyamfundisa intombazane yakho ukuthi this is a kind of man okufanele ube attracted to ngoba automatically uyazi attracted kuwena you like it or not ingane yakho intombazane izoba attracted not necessarily sexually but yakuthanda you the first man ingane yakho intombazane ezomthanda. Okay, nobhuti wakhe futhi and uyamthanda. So be careful of izinto zokuthi uhambe enqunu you know phambi kwengane zakho uqimbe uhlale nomi kanjani. Be careful of uqabula ingane yakho whether intombazane umfana emlomeni you know kube manzi ukwabona because bazibuka lezi zinto. That's the problem Mthiyana, akukona lokho kwenzayo wena. So ugcina ezumzali awusakwazi ukwenza lento umzali kumele ayenze because enqondweni lezi ngane usakha imovie la kade ibuka ipornography kade ibuka efonini you know ngesikhathi you're the only man in the house. The only man in the house physically. Exactly ngoba ngesikhathi ebuka ipornography lapha uba aroused sexually uthi ufika wena njengobaba suyamthatha umbeka la phezu kwakho
ukuwabona usenenye imagination kuleso sikhathi ukuwabona so bheka lezo zinto ke lezo so look at those things but also nokulala kweingane ndawonye ngiyazi kuthiwa asifani thina nabelungu kuthiwa ingane ine room yayo but lezo zinto amantombazana alale wodwa bafana balale bodwa because kwayona leyo nto ukuthi amantombazana nabafana balala ndawonye inkinga ziqala lapho ekutheni lezi ingane seziqala ukuthi zilale ndawonye and nawe as umzali especially umama uyazibona ingane zakho uma sidlala ngendlela engafanele sezithintana ngendlela ethize or intombazana emihlelo ibonthi igovozile the first one ukuthi eyihlala kahle wena uyintombazana so there's little things okufanele as parents uvusa amehlo so that you avoid lezi zinto ukuthi zenzeke within the home. All right, conversation yethu namhlanje la uthola khona ukuthi sekukhona ama feelings ocansi or sexually usuyithola sekuxhumene nomuntu ngokwenhlobene nabo iyenziwa kanjani leyo nto yenzeke kanjani ukuyona leyo situation leyo udokotela ukhuluma ngendaba yokuthi ke namhlanje ungayigwema kanjani the last question ekade ngimbuza wona ubephendula ekutheni iziphi izinto engaba ama sign and red flag ukuthi hey vula amehlo nanso ke leyayishoyo ukuthi imithethe emidala ukuthi intombazane ihlala kanjani ikhumbula ukuthi iqala ogogo babe nendlela ukuthi intombazane igofuzile bathatha amalahle isikhuni yes ngiyakwazi lokho ufunda lapho uhlele emlilweni you know what umlilo bathatha isikhuni asifake phakathi kwemlenze so people baleyo generation should mama mark nje la mathangeni phezulu kuyaphola emva kwesikhathi ask me sure call us 0315373000 ungaba now anonymous even sewuphumile kuyona lento wakwayibona yenzeka kanjani and ingaba umkhuba engenzeka yini futhi ukuthi uthola ukuthi igcinisa umkhokha kwefamily ngoba kwakwenzekile phambilini manje ufuna kube nendlela yesintu yokuthi maselelo hlazo lidiscoverekile livalwe kubalekile ukuthi libe khona Mthiyana qala abantu babedingiswa ukwabona kube naleyo nto kubahlukanisa ukuthi ayi abaseyona part of you know lomndeni but kubalekile kube khona into yokuvala lo mkhokha ngoba kuyenzeka ngempela into especially qala kuba nesithembu uthola ukuthi lengane yalo mama naleyo mama yababo wedwa kodwa sibelalene so leyo nto kubalekile ukuthi ngokwesintu uvalwe lo mkhokha. All right, wasuyabindwa manje indawo mhlambi yo leyo mina nawe sihlobene nawe Hlobene nawe mina. Yes. Okay. Sihlobene. So sihlobene because umkhulu wami wayenesithembu enamakhosikazi ayi4. Okay. Mamthembu, Masibiya, Macele, demamngomezulu. Umamthembu fuka kuyena uFundlonkulu. Yeah. So sihlobene. So sesihlobene ke mina now. All right. So sihlobo. 1923 ngizofunda ke nama comments on matters afana lawa are sensitive enough for us to know ukuthi wonke umuntu uzoba anonymous. So ungasabi wonke umuntu anonymous just like we protected amagama abalaleli labe bengifunda ama stories abo. Okay. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. All right, we take anonymous now. We're in town. Anonymous, hello. Hello Alex, how are you? Sure, Puti, how are you? Ngiyaphila ngibingelela nalapho kudokotela. Yebo baba. Yebo. Hey, ngiyami ithe kuba tough kancane. Yeah, nothing is tough here. We don't judge, we listen to stories and give solutions. Yeah, bona angazi bona angazi ngasibala kanjani so. Mina kunosese ngizwana naye so baba nengane yazazi ingane today ukuthi indlela ezikhula ngayo ziba yidwa futhi ufunde kamnandi so mina ngishadile ngenankosikazi ngathola ukuthi usisi lo ngamkhululisa ngamshiya for past years and years ago ngingamazi ukuthi uyabo dayicabana lokuxabana so hamba isikhathi shothi wazwakhathala lokwengisendela izinto yakhula ingane and all that ngokuthi ke thina istyle labo baba laba ababasha sort of yabo sihamba bomnandi bomlaze nasolethi yabo so mase ngithola ukuthi ayibo ngimthe somebody enquiry kanti all of a sudden umuntu oyigazi lami yabo ingane yakho ingane yami yabo so kwazokuphoqeleka isikhathi ukuthi hayi angathi kunalo enjoyment yabo kuba mnandi ukuthi mina hayi lo kuzoba umaphapheni wami ihambe isikhathi esiqhubeke kanti kusisi lo omncane uzomitha ihambe indaba ihambe ngithi yovela khona ithi no ngifuna ukumkhokhela mase kuzonyampuka lo ntuzana lo sisi lo
awukade umkhulisi ngingasamboni esayithola naye le ngani uthi ingane yakhe angithuke ngazo zonke inhla ongase uzicabange so angazi ngase ngikhetha ukuthi ngithukhwitha kuleyo ndawo ngabaleka yabo ngibhekene naloso simo kodwa-ke intombazane le eyidakazi futhi siyafonelana nayo iyangichazela ngiyisupport yeah. So ofithi nami I do need ilontozana into njenge-counseling ngoba lungaphezulu kwamandla so izinto-ke ezenzakalayo esiteyiteni no mfethu ngiya-understanda and the way uyichaza ngayo ngiyayizwa ipain yokuthi le nto isakusinda ingakanani ingane manje njengamanje usena 20 sengisho ingane-ke yabona ingane no 10 years kanje. Yeah, and I understand why udideka because kahle hle bazingane zakho bobabili so you are a dad and a grandpa at the same time. Yeah, angicela ungiphindele uthe kancane nje bhuti Anonymous uthe le yakho ingane ayileni izale nengane yakho le yakho ingane ineminyaka emingaki? Una 28 man. Mina I'm 35. Okay. Oh, okay. Hello. Yeah, una 28 you're not 35. Okay. Yes. Okay, doc. Okay. Ufone because ukuthi yeah. Ngifuna ukubuza dokotela ukuthi what must I do with situation enjenganaleyo? Should ngibadampe nje at all bonke ngoba manje angisazi ukwenza njani. Ingane le ithayina inkinga ingakhwitha and mina ekwelinye isati I've got unkosikazi yabo manje ngiyabona ukuthi ngaso sonke isikhathi ngiyabona njengamanje nje ngiphuma emsebenzini ngibhake towards ngasosambulalele ngibhake towards i-driveway la ngihlala khona so ngikhuluma ngithi no ngiyayizwa story ngilalela ngiphuma emsebenzini ngiyafika ngemoto so ngithi ake ngicommente nami because story saziwe ekhaya. Okay. Hello. Yes, nasi response. Sinalo Anonymous. Look Anonymous mhlambe ngikuthathe from ngemuva ukuthi ukhale ngekuthi unonkosikazi I think it's late manje ukuthi ungakhala ngaloko ngoba ngesikhathi no ngiyamthanda naye ngiyamthanda doc. Yeah, no I understand that yes. But sengisho ukuthi manje soku more complicated ukuthi sokungabantu ongabadampa ngoba uthi wena unonkosikazi ngoba by the time ulala nayo lengane ina 17 wovela unonkosikazi then so manje you can't then uthi unkosikazi manje ngoba sunama responsibilities so lengane yebo wathandana nayo ungathi ingane yakho so awuna fault lapho okay but manje usunengane nengane yakho so irresponsibility ongakusakwazi ukuthi ungayidampa leyo so kusukuyinto kusukumele uyisukumele and uyimele njengendoda so kunezinto lezi ingane zombili ingane zakho ezizidingayo kuwena but yes now we are doing counseling but kakhulu nengane yakho can you imagine ukuthi ingane yakho izofila kanjani sengisho lena ke nizale nengane yakho uyabona ukuthi izofila kanjani uma yona isizazi ukuthi ngizalo ubani ngoba izinto lezi ezigcina zenza ingane zingena kuma drugs ziba inhlobo ezithize zithanda ezinye izinto eceleni ukwabona because they were born this way so it's your responsibility ke manje ukuthi you couldn't have changed lento eyenzeke ekuqaleni kuwena but manje take responsibility for le ngane zombili ukuthi ukwazi ukuthi uzisize and do everything that is possible to help them kunokuthi uzama ukubabalekela okay. Yeah. But my wife ishithi ngoba ingane le ifuna manje mina ngiyithathe ngiyenze nayo futhi unkosikazi ukuthi how ngoba ekugcineni ingane yami look ingane leyo yakho ingane yakho ekugcineni ungakhulumi nawe njengentombi angathi ukhuluma nentombi ayikwazi kuba inkosikazi wakho iyingane uyabona and it's one of those things unfortunately okuzomela ukuthi unkosikazi wakho abe involved kuyona ukuthi unengane you know whether ukuthi nizomtshela ukuthi seninengane but lengane yakho for instance nezinto kufanele uzenze zesibongo zesinto kufanele uzenzele lezi ingane but also you must know ukuthi lengane nizalile nengane yakho izoba very sensitive so
njengoba ngisho emtheni ngangena entweni ezwrong ngoba genetically ingane esukezelwe abantu bandawonye isikhathi esiningi iba khona ukukhubazeka okuba khona and lokho kukhubazeka can even be ukuthi ingabi strong mentally so ikwazi ukungena ku depression ngokusheshsha leyo ngane so irresponsibility yakhe uAnonymous to make sure ukuthi unika le ngane zombili the utmost support and le yakhe ingane angayitreat njengentombi ayitreat njengengane yakhe. Yeah, I do hope ukuthi after sekwenzeke konke if there is counseling that needs to be done or family meeting you will call back and update us ngokuthi kwenzekeni. Good luck Anonymous. We have umunye Anonymous now calling us from eThekwini. Sabona Anonymous? Linjani Alex? Sure mfethu. Kunjani kwena? Yeah, siyaphila Dr. Khambala. Sikhona baba. Sikhona. Esamitori yo 2010 ngathi okay should ngenza ngiqale emuva kancane be quick yeah ngikhule ngumuntu ofamily yaka baba kakhulu uma ngingazi up until a certain period of time sengimdala sengiqedela se high school kwangi introducera ku family yaka baba aminya yaka so lapha they had a business awena le catering ucaterisha one of the schools yabo so la while introduced as the family members kukhona nje namantombazana emancane kami yabona so kuhamba lamantombazana ukuthi awaselokishini kunalento eprovoke yayikhona nje nangiprovoke kuyona so ubhuti wethu azithithika yabona awu uthithiza ngani hayibo aqala lento yathi awuzusula lapha eshaweni yabo so sigcwele siyifamily la kurana business le family awuzuzongisula but isholo ifezizwa yimina phela nginqabe and then kuhambe kambe isikhathi ngize ngibona ukuthi ayibo nawe abantu baqhubeka even ekuseni makudliwa breakfast siya asenzele lo thithiza breakfast yabo nje iyangiprovoke lethi yangiprovoke ugcina ngigcina ngilalile nalengane igcine lengane ingibopha ithi mayingibopha because it was all fun all together kwakumnandi sayenza lento sorry but before ungene kwi story sokuthi bakubopha ni related kanjani nayo lengane? Okay ingane yadadoboka baba mina yaboka mama nibizana kanjani umzala umalume ikubiza ngoba mina ngithi malume kubabwayo. Oh okay then basibakubopha yonke kwakwenziwa kuyifun and everyone knew about it with family but ingane yasiya kubopha ingane yavuka kusena decide ukuthi no mina fonela even one of the relatives osegoli yathi mina sengirapile so I had to run away ngithi ngiyele ekhaya bangisa police station only to find ukuthi police station befike eqala bezovula icase so kwathiwa nje amaphoyiseni ubanibele kwakhonza umuntu eduze nangu ezengavalelwa kanjalo so ngangaboshwa okay ngaphonga bail laqula icala laphela but into ebhlungu kakhulu Alex ukuthi lento yayithi yenzeka kumina kwi-family ekhabo baba ingane ikhulayo azingibuki ngendlela efanayo ngomuntu omdala uyabona ziyakhula and zikhula ngamandla ke ingane zamanje even obaba bazo obane bami even bekuthiwa isihlangene siyifamily kunalento yokuthi bafuthi sukane eduze kwalapho sukane eduze kwalapho kudlalana ngala nibancane uyabona kumina ngiyabona ukuthi usuke ngakhuza ukuthi msana ukudlala lapho kodwa suke kuthiwa sukane eduze kwalo because nazo le ngane zikhulile and uyazibona ukuthi imizimba yazo isimphonga leyo ndlela. Okay Anonymous ngesikhathi ulala nalengane yakeni udadweni yakustop yakutshela ukuthi yeka noma yenze njani ngesikhathi ulala naye? No kunalokho yatshelela nje ukuthi whatever we're doing was very good, it's nice na as a result yakutshela ukuthi kumnandi? Yes. Okay and then after that siyakubopha? Yeah, after that day, yes, and it was quite coincident ngale ukuthi ngayizona we were having fun because sasipra then sagcina kulale sobabili dining room saso dining room sayithola ngaphandle lokishini nje yabo nje. Okay. So manje into ebuhlungu kakhulu ile ukuthi nje angikwazi ukukhabo noma ngikwazi khona even kunemicimbi but kunomalume omile nje ongangifuni noma bona. Yeah, nice about that Anonymous. You know kune thin line between into ye rape
ne-incest uyabona ukuthi lengane yavuma beyazi yini ukuthi yenzani njalo njalo bokune braai mhlawumbe kwakunotshwala involved in njalo but mina Anonymous I think ukuthi uthe icala laphela kwenza kanjani walwini icala o ngalwina ngesintu icala ngesintu okay all right look as much as walwina ngesintu icala Anonymous you realize ukuthi abantu bomndeni njengoba bahamba baya emaphoyiseni also they believe ukuthi uguilty when so ungaba blame if kuukuthi bakubuka kabi noma kunezinto ngoba kubona they believe ukuthi wena uguilty yabona and wena kuphela ungaprove ukuthi you are not that person or you are no longer that person ngokuthi ubehave kanjani manje babheke wena nezenzo zakho yiko and ukukusaba ngoba bethanda lezo ngane bezisabela benganayo iqiniso ngokuthi kwenze kanjani kanjalo yabona so ukuya ekhaboma wakho kwi responsibility yakho ukuthi uye but also ezinye izinto ikhulume into ithi mufika khona uyisho ukuthi ngifila angathi nicabangela ukuthi kanje kuze into ibe on the cards ungabi nomunye ayihleba uyisho ukuthi kunje uyabona yeah but good luck baba uthi emhlungu wethu kodwa senqeda akusakuvumeki nokuthi ngiya khona akusavumi nakumina nakubona akekho let incoming yabo ukuthi yazi uthini mfethu out of interest nje have you had the contact with le ntombazane ke afterwards ever siyahlangana edrobheni yabukana akaze sithi hayi ngathi mhlawumbe uphelile 20 11-12 years sure inzima dodela I think iphathi ukuthi kwakunotshwala evele idunge yonke lento ungabusazi ukuthi ubani owecabangane nowefunane enobona nayo ubhuti kudala bethu yathithiza mhlawumbe mase sephuza utshalo sothi kubonisa ukuthi ubani uthithizayo uyayibona into enjalo it can anything can happen but ngase but if you feel ukuthi nawe usathanda ukekhaya maybe give it a break mhlawumbe uzothi ngokukhula izinto zibe zishintshe good luck sure tough situations are still now Dotela right 031537300 ngaseqaleni wekhona ama stories abantu abawu3 okuyibona bayisizathu because I said about 12 of abantu bebekhuluma so kule uqala nje yalo othi uhalela cousin wakhe I think partly uphendulile Dotela mawuthi indlela yokuyiphatha nokuhlala so akabuyisa isimilo and then after hearing this story mhlawumbe uzokwethuka and then bese kuzoba ile yesibili ke yokuthi baxishe bashiyane yena nomalume wakhe usisi lo and bekumele behlangane ngoDecember umalume washonelwa ingane abangabe kusenzeka and usebeze ba move ama chats abo to Telegram but I wonder kukona lokho Mthiyana I wonder if uyena usisi lo ozitshela ukuthi mhlambe lento isexual na mhlambe umalume nje honest ufuna ukuzicheckela nje umshana wakhe remember ke Dotela ukuthi khona line othi what us move ama conversations that from Facebook asiye ku Telegram you will thank me later yes I know the statement is true lenaso leso ubuza ukuthi kusho ukuthini lokho exactly ngoba asazi kusho ukuthini uke wazisho yini umalume izinto ezithize ezizomenza feel ukuthi ufuna ukulala naye njalo mhlambe ngempela umkhonzile omalume bakwazi ukuthi bazikhonze nganzodade wabo because by the way umshane if ukuthi usisa akasekho emhlabeni uyobe ingane kamalume also uyabona and then usisi lo osuke emshadweni wakhe what discover late in fact this story besiphelele without mentioning the HIV factor but I think usisi loyo usevukwa yinto after yena bahlukene nendoda balalana bayantshontshana uyabona ukuthi indoda iyubani beyenzani nobani is really angibonisa indaba yakhe leyo ngoba bahlukene angithi ukuthi sisangifuni yebo I mean sibehlukene manje uyabona if ukuthi bebesashadile besandawonye yes it could have been an issue but Mthiyana imndeni nemndeni iba nama secrets ayo and isikhathi esiningi yona lento yokuthandana igcina iqhubeka ukuthi kwazi ukwenzeka ngoba imndeni yayifihla lento even if ukuthi ubaba ulala nengane uthola umama uyazi ayifihle lento singatshela umuntu kanti lento iyambulala lo mntwana uzoyenza naye one day to someone but uyayiqhubeka uyenza ukuthi iqhubeke ukuthi ikhule futhi so there's always a need for counseling sikhuluma ngendaba zonke indaba zethu zibucayi so there's no need for me to file a disclaimer sikhuluma ngendaba le yokulalana
kwehlobo. Yeah, you know futhi nje mthani ezwe uthi ngine patient obviously ngeke ngisho ukuthi ubani yabona abazali bahlale beyiletha kumina lengane yenza izinto ezicrazy yenza izinto iphuza utshwalelana nale ndoda ikuma drugs yenza izinto eziningi and umama akazi ingane yangitshela ukuthi uyise weyinyukubeza. Okay. Ukwabona and I-act out nje is because kube nalento ukuthi ubaba wayo from ngingane mina ubaba ukuthi mingilala naye embedeni angifaka umuno engenzeni yasikhuhle kumina ngisayingane ukwabona so lento sinomthelela kwi behavior yakhe manje later on uthola ukuthi ayizukwenzeka ngesikhathi ujedu lo muntu usayingane and akazi but later on uthola umuntu senimbiza ngamagama ukuthi uyisifebe wenjani unjani kanti yonke lento inomsuku ukuthi kwenzekani ngisayingane. Yeah. There's a reason why the story is irrelevant as short hotel I said 1945 siyaqhubeka eGagasini. Lo hlelo ke is live on our platforms wonke app YouTube Facebook Instagram Twitter and Gagasi FM indaba yokulalana kwehlobo. Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Gagasi FM. To remind you lelo hlelo alilungele ingane sex indaba with the dog namhlanje sikhuluma ngendaba yokulalana kokocansi okuyihlobo. We are taking my voice notes as well 0789342827 0789342827. Hey dog, no put Alex. Ngicela ukuba anonymous. Ngiye ngathandana nami nobutami because nje bisihlala sindawonye nje sharisha nje everything. Bisithandana ke sithandana ngize ngahlukana naye njengoba sengithole umuntu ozongishada. Ngakwekhathi sihlukana because phela besikusele kancane kuthi impela ngimgqishisa icable. Ngiyabonga. Ngibingelele Alex no Dog. Hey ngiyasizwa istory sikabhuti isithanda kuba nzima kakhulu kodwa ubhuti ngoba uyakwazi ukuthi akhulumisane nomntwana wakhe ngicabanga ukuthi isothedi kona ngiyazi ukuthi igazi ke liyaxhumana noma inini bazohlezi behalelana but njengoba ubaba echaza ukuthi akasayimisele lutho ngokusondela enganeni angabalahli bona akaqhubeka akasupport ingane mhlambe kube khona imali ayifaka njalo kwi bank account bangahlangani ngiyabonga. Sanibona but Alex no Dr Mthembu mina ngithole ukuthi uhusband wami kahle ubengasebenzisa isibongo sika baba wakhe ubesebenzisa isibongo sakumalume. So uma ngabe sengimtshela ukuthi kahle mina ugogo wami uMasibanibani and yena kanti vele isibongo sika baba wakhe lesi kwaukuthi ke vele ke akukho ukuthi sibuyisele izinto emuva sekwenzekile asange futhi size sisho nakubantu abadala sayiqhubela nje sashada kahle akekho umuntu owaziyo yonke into nje right. Ngiyabonga. Ngibingelele but Alex. Hey udaba namhlanje lubucayi kakhulu but Alex. Ngikutshela ukuthi iyangenza lento umuntu akamzala impela ayamehla sibukana nawo ayimabi kakhulu kangangokuthi kwaze kwasiphoqa ukuthi sijike khona amashidi amhlophe. Ngisho noma namhlanje kunemsebenzi kunemicimbi la ekhaya beyifikile ayipheli lento lokhu ikhona manje ngiyabona ukuthi ayiyomele ngivimbe ngaphambi kokuba hayi umntana amzala azale indodana ngempela but Alex hayi ikhona lento iyenzeka ngempela. Well, now kama stories and kuyasinda kwehlela. Yes kusinda kwehlela. All right, let's take calls. Yeah Doc. I think Mthiyani leye ngane ngiyathanda ukuthi uyathuka indaba yengane ngoba again izingane ezalwa yihlobo Mthiyani ziba nenkinga. Okay, isikhathini esiningi ziyakhubazeka. So uyabona ukuthi ulethe ingane ezoba nenkinga leyo ukuthi ikwazi ukuphila impilo enele anyway emhlabeni because of that. Yeah. But usisi mhlambe kulabo bonke kuzophendula usisi lo uthi ugogo wakhe uyisibongo nomnyeni. Ngekho isinto siyavuswa leso sibongo, you know. That is why no gogo if umfana kubizwa ngomkhonyane wakhe nomkhulu kubizwa ngomakoti because sokuyihlobo esivuswayo leso ngokwesintu. Not ngegazi ukuthi umuntu wale ekhaya kodwa ngokwesibongo uyakwazi ukuthi umuntu oyisibongo esisodwa nogogo wakho ukwazi ukuthi usivuse leso. Kwindaba yesinto bake basho ukuthi ubuhlobo kahle hle kuphela lapho kugogo. Yeah. So anonymous in respect. Yebo sawubona Alex. Sure but. Yebo ngibingelela Alex nawe doctor. Yebo yazi nginenkinga lana cousin wami uzwana nomuntu wami yabona manje mina nginama beats shuthi lo muntu wami
akhulume nokhazini wami amtshene ukuthi nginama-beats yabo manje ukhazini wami unjalo hlezi engihlupha ukuthi ama-beats uyafuna ukwezwa uthi angemzwisi yabona manje angazi ukuthi ngimele ngenze njani ngoba uthi nje angemzwisi ngazi ngamtshene ukuthi hayi bo so ukhazini nje nawe wathi hayi ukuba ukhazini kugcina ngenhla kwenkaba yabona angazi ngenze njani Alex wawathola lapha ama-beats ama-beats ngawathola nje kwabanye abafowethu ababengifaka aye ejele hayi angikaze ngiye ejele okay ngithi mhlambe ungagcina usuphinde khona kodwa okay let's do this event please note that hotel abafuna uwaphendule sehlangene ndawonye please note this one sikuzwile anonymous siyabonga okay ngiyabonga sure nayindaba nama-beats omunye anonymous now shall cross hi anonymous yebo singibingelele Alex sure but yes yebo njani si right wena ayisikhona mina ngiphatha ubuhlungu lento eyenzekayo ngoba abantu kufanele bafunde ukuba nesinye ngoba yabona nje lelu daba lifola kuyindaba yangolesathu yesintu so ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu wesifazane ahambe endlini engcono kunamathonga akho so i-pornography iqala lapho vele ekuthenini thina sabazali asubeka umthetho ey'nganeni zethu so nje it's a story engingaxoxa kuze kuphela isikhathi ngoba ngempela akwazi ukuthi khalele umuntu wakini kufanele ube nesilo wena okusho ukuthi uzojikela ngisho ingane yakho phela the next akukho-ke right lokho abantu siyaphilise kwabantu sibuyele emasikweni ethu sazi ukuthi umuntu wesifazane uyamhlonipha njengokuba naye ihlonipha okay indaba yesimilo and bese sithatha ukhaye eRichmond shosho khaye yebo sanibona yes mkhaya sure njani mkhaya sharp right hayi banjani ngabusuzile yes ngisabuza lo mbuzo bengiwuthulele ukolleague kwami ngasibona lesikhathi ya sure but shanje vele konke nqomkhaya ufuna ukuthini namhlanje cha mkhaya ngithi mina angishaye le ndaba yokuhayelana noma yokulalana nomuntu omzali oyihlobo sami nje itsida ngabe ihlobo ngosibongo ufana noma ihlobo ngokuthi mhlambe wena uthanda noma wakho noma nomuntu wakini kodwa nje ngiza ngishaye nje ngoba nangokuthi ufumbele nonjani ukhuliswe kanjani lento ukuthi uvumele imizwa yakho ukuthi ize igcinise embhedeni ikolele embhedeni nomuntu ohlobene naye okay mkhaya siyabonga siqala kukhazini nama-beats kulungile ukhazini nama-beats ubhuti depending obviously ukhazini une responsibility umuntu okhazini wakho udadewenu lo and somewhere nawe kumele ube nomthetho ngoba ukhazini wakho uthi uhlangana naye endleleni emenomfana umthethise hey hamba ekhaya wena into enjalo because we authority nawe so nakhona lana ikudala lapho no but kumele kube njalo mthiyana otherwise ohlala naye bhema masuyamiyeka nje ukubona so as wena uyi-authority namanje iba yona le authority ukuthi umtshele lo ukuthi no awukwazi ukukhuluma nami kanje u-out of order kuze akuhloniphe ngoba ekugcineni uzogcina sehambe sekukhuluma kabi futhi njengalo yagcina sethi womraphile njalo so akabe careful yena akabambe leso sithunzi sokuba umuntu omdala and nokuthi alethe ukuhlonipheka you know here's my view Dotela and I'm not being judgmental and I'm ngikhuluma ngendaba yale case kuphela yes kwesinye isikhathi uyuzwa ukuthi umuntu ukhazini nomunye uma usubusisa kahle ukuthi nihlobene kanjani uthola ukuthi uzalwa ubaba omncane wakhe yes kufanele ngabe udade wabo noma umfowabo so le eka cousin sometimes ubuhlobo yaqhelisa ngoba uzongathi cousin leyo ukuthi ubaba omncane umbize ngomalume yes ubaba lo uyabona isilungu lesisenze ukuthi thina singakwazi ukuhlukanisa ubuhlobo lokuba ngempela if ingane ka baba omncane wakho ungasuyibuyisele kahle kuthena udade wethu lo ungabe ucousin mhlambe leyo nto ingafaka lawo mahlonyana so ucousin usuwenza ngathi distant relative kanti isilungu sesilahla angazi uyabona ubhuti lo uthi unkosikazi akufunakala abenqunu endlini now isintuke leso no I don't believe that Mthiyana you know yes unkosikazi mhlamba ngabe inqunu ebaleni lale ekhaya but endlini okusho ukuthi ke le endlini unkosikazi uzomkhumula kanjani iphente ngoba kufanele abenqunu kuzwela le naye uzokwenza njani ke you know
ngoba isendlini nakhona whether sekameleni sebathroom ise lounge either way kumele akhumule so leyo ukuthi endlini angabi inquni endlini because of you know amadlozi endlini abantu abadala yes akakwazi but endlini yenu yes ukamthatha umbeke etafuleni nomenze nyoma yini oyithandayo but also Mthiyane you know thina as abantu kunezinto kufanele zakudala kufanele sizilahle ezinye yabona abantu bakhula kudlalo party mampati le you know macashelana you know ihlobo zigcine zilalana utho dlonto sigcina iseyakhula and later on uma sokwenzeka ngampela sokuyinto esi wrong so ezinye into kufanele sizigweme from einganeni zethu party mampati le ukuthi kube into engenzeki all right this is Indaba eGagasini and sithatha ke nama comments akhona kuma voice notes ungathumela ku 078 9342827 Indaba is produced by Mfundo Mabaso on Gagasi FM. all right ama comments on Facebook uzaba nqongo uthi iqiniso ukuthi nje owakini and okay and then umtho uthi ukuthanda nokhalela umuntu wakini nje kubunuku ophindwe nenkanuko. And then Nozipho says ukuthi uthandana nomuntu ofana nesibongo sakho uzala idalo noma uvela ungathola abantwana uma usudlulele phambili. And then siyabonga Dlamini amanyala enyoka lawo angifuni nokwakhuluma umhalela kanjani dadewenu. And then usibonga Musa muke walala nesihlobo maybe beningazi noma usumtshela akabe sezwa lutho kunzima ukuhlukana kuba yimpi yodwa. And then uMondli ngithi hayi liyabhubha impela lento izakabi kusuke kukhona isiko elishodayo. And then bese umasungulo sabatho ungazi ukuthi namhlanje ni personal kakhulu and then uthuthu nkwanyana if uhalela isihlobo sakho usukunenkinga serious amanyala anyanyisayo. And then bese kuzoba khona omunye umlaleli la othi wenza ufihla igama lakhe uthi ngihalela ingane kaanti kangangoba uma kwenzeka ngiyibona ifaka indoda endlini ngiye ngihambe ngiyocutha. Right? Okay, now get my voice notes. Sawubona dokotela Mthembu noBut Alex Mthiyane mina kwenzeka kumina and futhi wayintombi nto even dana manje ngihlala ngiyisole cause asibuzana ngayibongo asibuzana nginte eziningi savele senza ucansi nje ngihlala ngiyisole ngalento. Igama lami ngoJabulani wakaZondi ngihlala endaweni yaseMaritzburg ngifikile kaDr Mthembu ngifike kukubi induku yami ingaqini ngendlela ngiphathwe iqolo lingapheli kodwa nana into engasebenzisa ama treatment akhona isengizwa senge right noma masekhaya impela yonke into seyihamba kahle. Ngiyabonga ngifisa ukuthi nabanye abanale nkinga bangeza kaDr Mthembu bangasapha bazolithola usizo. Ngicela ukuba anonymous ngila kaDr Mthembu ngafika la kaDr Mthembu nginenkinga bese ngishaya round eyodwa ngilale nasekuseni bobuzukuzuku number 2 noma uthola kodwa ungaqini ngeza la Dr Mthembu ngayiqala i-treatment ngafika oqala ngafika kwesibili ngizonza isession yami yokugcina manje khona nje bengizonza ukugcina nje izolo lokho ade ngiyitesta ukuthi ikhamba kanjani i-treatment yabo ngifuna nje ukuconfirm ukuthi hayi nokureassureisha abantu ukuthi akuyasetshenzwa la Dr Mthembu. All right. Kuyasetshenzwa kaDr Mthembu. Ibishubile ke topic namhlanje doc. Yeah. Ibishubile kakhulu and so phinde siqhube futhi ngelinye ilanga. Ibinzima so lento ubufakazi bothi ungasithumelela ustrust usithumelela ama topic yes noma yini. Usithumelele indaba@gagasi995.co.za of course siyagodla amagama. uDr Mthembu utholakala kanjani uDr Mthembu? Sisemedilution Hillcrest number ye 2031 765 8475 031 765 8475 cell phone 061 4622 945. Okay, yeah. Sibambalana ke conversation yethu siyiqhubha le show ke uzokwazi ukuyithola ama recording akhona i-podcast uzoyithola ku app nama videos akhona everywhere YouTube app yonke indawo uzokwazi ukuthi wathole. Siyibamba ke conversation yethu ke namhlanje sizoyiqhubha ke. All right, oh by the way we have sex indaba extra ebakhona after the show, so look out for it on extra. Yes, those extra moments abaku indaba with Alex affairs. Well, that's not what I meant. Definitely not. This has been Indaba produced by Mr. Mabaso. Alex Mthiyane checking out. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba.
was a basho. Indaba.